News Avenue, we're back with a bang namhlanje ke siphethe uKelly Khumalo sinaye la namhlanje sikhuluma about this. By the way, we celebrated 20 years with music industry. Sizofocus kakhulu endimeni yakhe yokucula Zabela. Mina ngimazi kudala ngisasebenzela ilanga cula enye ingoma abantu abayithanda kakhulu ethi mina ngiyitshitshi. Ekhumbula? Ngeke. Hawu ngahlala ngakhumbula ingoma yami kahle. Uphinde washaya iningi after that. Uphinde washaya Yebo, it's been 20 years. Kodwa ayikho ingoma engiyikhohliwe. Yeah. Mangiyikhohliwe kusho ukuthi hayi azange Ngomkhumbuzo itshitshi. Hey mina ngilitshitshi bo. Ingabe uzongenzani mina mangitshitshi kanjena. Wabhala ushashe laphuma iphepha bafunda abantu. Ngitshitshi uzongenzani na? Ngiyayikhumbula yazi. Yayishaya nje une voice yazi. Khani ubona manje? Dala ngiyakuremind nje. Ngiyakuremind ukuthi leyo ngoba bethi yanyakazisa leyo ngoba wasagqoka ngikhumbula ugqoka isiketi esibovu. Kwakungesona iskate. Yabona ukuthi neyinkinga la kwaZulu. Kanjani? Ngempela akusona iskate lesiya. Kwakuyini yani? Istiya. Esiqokwa amatshitshi. Oh yeah. Zingakadumi ke lezo zazidumi well bezingakadumi ngendlela ezidume ngazo manje. Uyabona bonke umuntu manje useyayithanda Seku fashionable. Seku fashionable, but it wasn't at the time when I wore it. And you questioned it, all of you. Why is she dressed like this? How's a Zulu maiden? So why you be surprised? Are you touching njenge trendsetter? Well, I've done a lot of things ezilandelwayo. Yeah, so don't be surprised. No, angikho surprised, but into ebingimangaza ukuthi yini into ebenimangaza ngalesiya sikhathi engasanimangazi manje. So awukenjoy kuba yitshitshi vele. Kwazobhala ingoma. Weblose angizokuya lapho nawe namhlanje ngizofocus emculweni ngoba yazi into engiyaziyo ngalama podcast. Yeah. Wa focus kulento ongezanga ngayo. The headline of the podcast is going to be about what you did not go there for. So if focus yami umculo namhlanje sizokhuluma 20 years asiqhubekeke manje alishaya itshitshi. But ngathi kwangayona futhi yokuqala itshitshi. Kuyiphi yokuqala konje uNkulunkulu wami? Umkhwenyana wami ubetha ngilale ngedwa. Hayi ubetha ngilale ngedwa. Angiqinisele ngaphela amandla. Yes, I think usuclaim manje ukuthi sikhuluma noKelly Khumalo yayizwe le voice yezwa everything ukuthi hayi sibambe ngakho into esizoyenza ke slowly but surely sibe sesigcina sesikhipha sesikhuluma ngaleya manje ayikhiphe manje kodwa sizodlula ngoba ngifuna sikhumbule le out yami lapha eEurope ayinani vele nenze one benishaya no Okusho uRobo ube umngani wakho sengikhohliwe shame yeah I think uRobo khona ingoma ethi Ululu ingakaqala uthando lwami ulethu so event engishaya ke la ngoma I think uRobi played a very significant role in my music journey because my ufike ngicula oqinisela no Gigi wathi no when une gift wena awusuye nje umculi nje. Yeah. So I'm going to take your gift and position you in a proper manner where people are able to see and appreciate your gift. So from that day onwards, I think how I presented myself musically and how I delivered vocally was different from what I used to. Yeah. I think befana no Quincy Jones. Definitely. Absolutely. But you know a replacement soon. In a form of football. It's not even a replacement. I think uNkulunkulu because abantu kunesisho sithi uNkulunkulu mayithatha something kusuke kunokhona okunye futhi anakho. So akathathi nje kungekho azokuletha futhi. So mayithatha you must know ukuthi he's preparing to bring something even more beautiful. So it's not a replacement, it's basically just God giving more. Yeah, no, you can multiply. But Kelly, asiqhubekeke futhi sishaye futhi enye ingoma. Ukuthi ngijaka ukuthi sizifike. No, by the way, no, 30 seconds. Abantu bakhumbule lezi ngoma. By the way, bengifeni kakhulu. Awusesiyona ifan manje? I'm still a fan. I'm still. How? Ayitheza lezi ngoma ngiyayicula. It's the same song we just spoke about. Move on. Let's move on to the next song. The next song.
I don't know what came after that. Konje yiphi futhi uNkulunkulu wami? Sengize ngathola uthando kwenyana lethi inkomo. Ukuthi akufuni ukuyiveza mina ukuthi I'm vocally wounded. So That's why you speak for a living. But Kelly, iqhubeke kanjalo usebenze nabantu abahlukene along the way. Yeah. But ubani outstanding? Bona bonke osebenze nabo nje. I think they all Yeah, understanding no art, akithi. In yes, between. they all stand out in their own way because bonke mabefika abafiki ngendlela efanayo and abafiki within the same context. For instance, like you said, Arthur came with that kwaito flavor into my soulful, way of sharing my music. Yeah. So that's different. I can't really compare. And that song, when he came, it was big. Ish. Nguyelo was really big. I traveled a lot and I made a lot of money through Nguyelo. So, and when Robi naye mayifika, so the babili was roadster. big. So angikwazi ukuthi ngithi Mondli mayifika ngathola ngaye was big. So angikwazi ukuthi ngithi ngiyacompare. Bonke bafikile ngesikhathi esehlukene futhi ngendlela ehlukile. Ekhona lena manje ngijahile futhi ayithempini leya ngoma leyana. Well, leyo asikwazi ukuyicompare nalutho namanje esayimele nje 5 years later esayimele. It has sold so many streams. It has made me beautiful monies. Iphilisile. Kakhulu ingane ziyafunda kumnandi yabo. So angicomplaini, and I think I'm grateful to that song, not only just from a business point of view, just for what it stands for. Yabona manje umuntu siyofela khona empini ngeke basenze lutho. Lento leyo ivusa amabutho la kimi. Yabo leya ngoba bekuyingoma yamabutho ukushaya isikhala usiphule ngaphandle nangaphakathi. So that song really, it just stands, it stood the test of time. Yeah. Not just musically but also just in my life nje. Yavezwa noKelly njengefighter, ne? Well, ngiyibutho nje ikhona inkosi engenawo amabutho. Phela lenkoba ngalalela izimi indaba ukuthi usithi thasi futhi nogazi sikhuluma ngakho ngikhathele wena kunini ungixolisa selokhu ngifukele nase kunephimbo selize liphelile. Mina ngifuna sikhumbule nje. Ngiyathemba uyabona siyofela khona empini ngeke basikhona lingashona emini. Abafethu Kelly Khumalo babethi one thing about yena voice. I-voice. Unayo umuntu okhule nje naye umbukela noma into awubukela kubazali? Well, abazali bami bobabili bayacula. My mother can sing, my father can sing. So I come from both families that are musically gifted. Gogo wami becula futhi ebhala namaculo futhi. Malume wami used to be kuNgoma Busuku. He was the first. Oyigijima kumaventi. Kakhulu. So akusinto yokuthi nje ngicoshe. And I'm And sure nginokhokho nokhokokazi abebeyishaya ingoma ngempela abaculi bangempela. But yini pho favorite genre yakho kuba amapiano? Uyangisukela. Yazi uyangisukela. I'm not saying ukuthi amapiano awekho mnandi kakhulu. However, I'm a soul singer. Wena ucula lokhu kwangempela. No, kumapiano bayacula. Like there's a nice beautiful song that I heard yesterday from Labeng in an interview. There's so many beautiful songs kumapiano. The only difference is that they do it in a fun way that is not too spiritual, too settled, it's just, it's easy. Yeah. Asijabuleni singafocus kakhulu einkingeni zethu. So nabe soul sithi makubhlungu sifuna ukuyothinta leso silonda sisithi kanje. Ngikhuluma ngezothando kakhulu. Ngoba uthando madoda basibuyisela kuthandweni oKelly necrew. So ubani ke phela othi lo I know yena nje mina ngaphandle kwefamily. Ifamily siyibalile sharp, but that one ke othi engiyamthanda ke lo. Busi Mhlongo is one of them. Oh yeah, ngiyamkhumbula. Kajanine. Ayangimazi. Somebody na. Okay. It's
she's from Africa. Oh, She doesn't oh, sing oh, oh. anymore. I'd understand why you wouldn't know her. Uhamba ngitshele kakhulu Alicho. Angelique Kidjo. Angelique Yes, she's in the Kidjo, line with like Abo the- Angelique oh, Kidjo. In okay. fact, when she came out with that Samborela My Song, Samborela My Son song, it was around the same time Nabo Angelique Kidjo. Oh, Her name is okay. Kajanine. And Usbongile Kumalo. Recently, I realized Guti, this sound had a huge influence. And I think even in my album now, Letambulu. Yeah, Letambulu ngiyambona. God. Khumbula Uhuru. Not yet Uhuru. Not yet, Uhuru. There's a music in the air, and it makes your sorrow go. And I think, I'm like, oh, wow. These are the people that actually shaped and formed the beautiful gift that sits before you. Ayicabona umthembu kakhulu futhi uLethambulu. Kakhulu. Caiphas. Yes. Bobiza ijazz nje ubabize bobabili plus. Awucabanga ukuthi mina noMondle singafika nje lapho nathi ngokuguga wethu. Umondle. I'm sorry, mhlawumbe sizosixabanisa lento. But uMondle vele angikhumbuza uArkhile, uyabona? Yabo uArkhile. Usho ka? Ngivele ngicabanga uMondle. Ngithe ngimtshela futhi naye hey Mondle, wena nje ungikhumbuza uArkhile. Utrap uMondle. Athini yena usho njalo? Hawu yamazi uMondle. Bigumondli ngeke kodwa nje mfethu serious ngiyazi uArkhile abantu besifazane isikhathi esiningi nabesilisa abanye banalawo mbono yabo ngaye kodwa ake sikubeke eceleni isikhulume ilokhuzana isipho sakhe uyabona yeah hayi no uMondli futhi is gifted uMondli ukubona kwi crowd afaka into gawe the guy is who gifted. He is in every sense, and I think that's why I've remained with him for so long because uMondli understands me as a musician, but also understands me as a person. So my bala no me a producer, he produces and writes from a place of understanding who Kelly is, what her current affairs are, and be able to articulate that in a song. Bese futhi besikhuluma ngendaba zomculo wothando. Ingoma zakho azifocus ezintweni zothando kuphela. Ngike ngizizwe nje versatile nangempilo nje. Yeah, nangempilo nje. Kwasempini ikhuluma ngempilo ke manje understand lot. So wenza kanjani uyayibhalela what's the story? Because we are talking music. Yes. Sometimes ngiyayibhalela, sometimes talented asekubhalela. Kule album ephuma manje. But you're not convincing. Yeah, I don't need. There is a thing. I don't need to convince anyone. I know I'm a great writer. Is it? Yeah. Okay. I don't need to convince you or anyone else. My No, I don't need to. No, I'm fine. You can try. No, I don't need to. Yeah. There's no need. I'm with you. Manje usaoccupy space like no, there's no need. You know when you know you are great. Yeah. There's no need to keep reminding people or keep saying it. But I'm great. You know you are great. Yeah. By the way, okay, you're celebrating 20 years with music industry. So push it. 20 years, Pedro. It feels like yesterday. Yeah. But the spirit is still the same. Yeah. One thing that I don't like about Lokozana, for your performance Western Cape, did follow Limpopo, did follow KZN. Yeah, but that's the life of a musician, I think, and also it's something that we signed up for. I love this. If I'm not traveling, I don't know. I need to be on the road. The minute in bus, I am the happiest person ever. Wa awusaba umgwaqo. Cha, phela mina ngithi. Iproblem yami mina nginokusaba umgwaqo. Yazi Angithi mina ngiyibambeli. I'm blessed to have a driver. I'm blessed to have gentlemen that travel with me. So mina nje ngiright. Lucky futhi. Blessed. Oh, blessed in Yeah. abundance. Kakhulu. So kule Jane, I'm sure khona ama ups and downs. Leyo music. Absolutely. I mean, what kind of journey would it be without the ups and downs? And how best can we grow without being challenged? Yeah. The best way to grow is to be challenged. So I've been challenged so many times, more than once, you know. However, the journey is not defined by the challenges. Yeah. It's defined by how many times you get up after they knock you down.
So Kelly buye khulume lento akithi vele ukhona into ze-spirit, spiritual things. Buye What khulume does that sona. mean? Cha, well, ayikho sure. Thiyeshele next 10 ne. I'm one with the spirit. Mm. I am definitely one with the spirit, as much as there is Kelly, but there's also the higher power that governs her. So half the time it depends. I don't know. Maybe it's me talking, maybe it's someone else. I don't know. So manje unamandla. Ungakwazi ukungishaya ngezulu. Bengikhetha. Here's the thing about being in this level of gift. Awuyisebenzisi noma kanjani. And also before uzosettler into that power, uyafundiswa, uyaqeqeshwa. Yabona umuntu makuthiwa usentwasweni, usuke uyofundiswa ukuthi awukuthi nje ngoba nawe umakhelwane usekucasulile bese kubonakala ngombani sekwathana. Usuveza amandla akho. No ibafeke-ke lapho. Akuwona wakho lamandla. Unikiwe, kumele uwahloniphe futhi uwasebenzise ngendlela right. So angeke ngithi ngoba Blose pissed me off, let me just send a couple of lightnings at his house. No, it But doesn't. you can if you like. I can. Definitely can. So bayicophelele bekhuluma lapho. Ngiyayicela nje imvume ngithi, and also angithi the spiritual laws, Blose. So the spiritual laws, we don't just in those laws ngiyakireport ngithi nangu Blose. Yahlupha uBlose. Uphinde futhi ngithi hey nanguya uBlose. Uyahlupha uBlose. Bese bethi hayi mntana Dlozi iyekele la kuthina. Thina asifuni ukungcolisa. Asifuni ungcola ngoba nokungcola ngithi nakho makuza it interferes with your light. Okay. That's why kune protocol, there's spiritual laws, there's things you cannot do, and if you were to do them kumele ucele imvume bese mawusunikiwe leyo mvume bese ubuye futhi uyayihlanza. Yazi bese khuluma kanjeni ngoKelly khona into engicabangisa yazi khona into yakacasula Khona ufuna ukumshaya ngezulu. Khona uNonto wayekhona khona into yakacasula isilo ebukhosini obuhlanga yabo. Wathi bese casukile yabo. Wathi phela mina yabo esechaza kamandla nawo. Wathi nje ngathi kusuka Yeah, dumizulu. it should not even get to that point. And also people must not be at full view of that. Le nto njengaleyo siyayifihla at all times. Akumelanga uzucasuka ufike lapho, rather ikuwe simangabe uyisilo. Hlehla. Cause kwaduma lapha akhumbula Ngingadumpela njalo. Aduma la netha ngathi angithi nihambe nayo thina nina benisenzani sini. Mina how? Kanti lento is for real. No, lalela Khehla, leyo nto akusinto okudlala. Yeah, ngabona la. Akuyona into okudlala le nto. Iyahlonishwa kakhulu nathi bantu esinikwe yona. Siyatshelwa ukuthi mawusugange ngayo futhi the very same people who gave you will punish you izwe leli lokubuka. So akusinto okudlala le. Iyahlonishwa kakhulu. Ayino ngayibona. Ungakhohlwa usilandela enkundleni zokuxhumana, usubscribe, ulike, ucomment as well kwi-News Avenue. Uhleli noKelly Khumalo. We're talking about this and that, but sitike kakhulu ku-20 year celebration. uKelly ke hayi nami eqala ngakubona ufika nalento yomculo for sure i-album yakho I think ngase ngikwilanga Tyson. Yeah, safika useyingane shem ngibona ukuthi yona ikhona i-potential. Kwanzima. Phela sasikubona sithi wawuse stage sikwi-audience sikubona. Abaningi ababe neso nje elikanjalo nje ukuthi kodwa ke I think it's in the nature of the entertainment business. You will get on stage, you'll be liked and you'll be admired, and it comes with the package. The package, yeah. So sigcina impilo asiqhubeke. Manje sethi nyamezela phambili seseduze bekezela nginikiwe igunya phezu kwemimoya nganikwa amandla phezu kolaka
Mangiphaka uyaweza lawo makhamandela bengikhuluma ngayo ayaqhawuka ngempela ke. It's no threat, it's reality. Yazi into echaza lento oyiculayo iphuma kule discussion kade sinayo Lento esikhuluma ngayo yamandla ngempela. Mm. Ikhona, it's not to seem important or to try and scare people. I'm not about scaring people, but it is there. Manje Kelly unawo ama-friends? No, now one. No, I don't have friends anymore. Oh, okay. I don't. And not in a bad way. Siyakhula and bese kuba nezinto nje ezingasasebenzeli. So okay, libe relaxile nje. By the way, ngishayele ingoma before sambeni. No. Ibirthday yami. Qhubeka nombuzo wakho. Uyazibona ukuthi your trail of thought is all over the place. Wait, ukuthi angifuni ukuyikhohlwa lento. Ngizobuyela kwi-question, but angifuni ukukhohlwa ilento engibuza lavuka ke idlozi. Kwenziwa njani? No, akuvukanga dlozi ngiyayibhodlela nje. Niyeke lento yokuthi njalo umuntu mayibhodla ubonani Makhosi? Angiboni lutho ngiyabhodla. Just Ngiyayibhodlela nje. It's just circulation of energy really. Okay. Yabona manje singeza ngakhohlwa ke le question ke. Yabona manje sengiyakubuka ke manje sengikhohlile question. Ibithi not. Ingoma obuzoyicela ibirthday yakho bakithi. Usumdala ngale ndlela. Sengimdala. Yabe sesiqedile leyo ile bengingafuni sikhohlwe before siqede interview. Tomorrow it's my birthday. Uyi-Scorpio? Yeah. You are letting me down. How? Uyi-Scorpio esinice kanje? Yeah, uqinisile. You're a Scorpio. Which one? Special kid. Which one are you? Angikwazi nokuyichaza. Zobe ngichaza. Because ngathi kuhlela abantu aba-different la. Ngiwange-11 mina. 11? How? 11. I don't know if I should give you this because usiletha down as I'm a Scorpio. Too soft. Now usoft. Ukuthi khona into obuyiveze zakho zekali kwi-social media but kuba soft usoft. It's not even into zami zenkani. Angibhedelwa nje mina. Nami. It is that simple. Nami angiqathakelwa nje mawuzongiqathakela nami angibhedela ngibonile ungibhedela nje ngena la. Bengakubhedeli Ngasho ngathi azukujwayela kahle. Faka endleleni. Bengifaka endleleni weblose mina indaba yeprotocol ukhulume sikhuluma ngeprotocol and the importance of protocol and protocol literally is our kuthiwa i-branding yethu. Iyakubonisa ukuthi ubani ovelaphi. How you handle yourself. Especially bovela la. So nje siyaziwa la. Saziwa ngenhlonipho. Saziwa nje ngobuntu. Saziwa we are very accommodative kodwa ungasibhedeli. Uzoshawa nje fast futhi. Ukushaya sikwazi. Hawu ngeke nje. Wasekushisa ke manje weblose. I-old age. No, ungawasho qeda. Iquestion bengifuna ukuya kuyona ukuthi uKelly be relaxile Oh, there you go. You woke up. Uyabona ukuthi welcome back to work. Hayi, uyabona ukuthi ngifocused. Urelaxa kuphi kanjani? Urelaxa kanjani bona? If I'm not traveling, because that's the thing. I nje ngiyayithandela ukuhamba manginemali. Angihambe ngiyobona ezinye izingane, ngingene ebar, drink beer with a stranger. Awumind ukubona abantu abasha. Ngithanda ukubona abantu abasha. I think iproblem yami leyo nokuhamba. Yena uthanda abantu abasha. Abantu abasha nje kwi-space sami. Ngithanda mina ukukhuluma umuntu ongimazi ukuthi ubehave kanjani even esephuzile. Hayi umuntu ongabazi. Mhlanje nomuntu engamazi have a conversation, pick their brain and have a glass of beer. Nice. If not, ngihlalela kwami, ngilale ngijike nombhede, ngibukela ama-series, ingane mazikhona, we have fun in the house. That's how. Oh, sathanda generations. Esikade say. Isekhona. Ngibuza umbuzo wrong ne? Ew. Isekhona. Ngisho kanjalo because asisenayo i-TV kwami. Asisenayo. Angisho kufikele izinto zokustreama. So ufuna emele hayi ukuthi financially embarrassed. And it would not be a bad thing ukuthi sacrifice what TV out. No, ngingasho that's the thing but there's nothing to be ashamed of. Ukuthi mangithi anginayo imali yokukhokhela uDStv, anginayo.
wayemele ngiqamba amanga for that month. so ukuthi ngizoprove ukuthi ngubani bani cha siyastreama kwami Kodwa kunzima ukuba kulamlight. no akukho nzima niyazenzela nina kuba nzima ngokuphila amanga Kuyenzeka Kheli because manje No. ungathi wena ugula but niyazenzela usazoqala ukuthi nina ngokuphila ngizongena amanga etekisini ngisazongena etekisini abantu bathi bafuna ukushutha nami no ngigula and all. niyazenzela nina niphakama too much to a point where kunzima mase nisebunzimeni ungakhona ukufonela ukheli ukuthi ngicela imali yesinkwa because nginempakamo na create impilo eningenayo nisiqambela amanga ukuthi ninamabhizinisi ninezimali niqamba amanga yeka lana amanga philani iqiniso ukuthi nizoba right mina mangenayo imali ye-DStv anginayo ngiyastreama nina amanga yeka lana amanga you lie ifakala under pressure. Also plus sibadala for allow pressure empilweni zethu we must live a very realistic life and also sineyingane mangabe siphila manga izingane siyifundisana makungekho endlini akukho sinesinkwa sodwa ku right yini into wrong ayini siyakhona ukulala nesinkwa sidlile yekelani lempilo yamanga ikakhulu ama celebrity nje nonke nina thanda amanga angazi mina ukufaka kanjani nonke baniqamba amanga yekelana amanga impilo nje ayibe simple keep it simple and don't create unnecessary expectations for yourself because you've created this life of you have money but masikubuka thina siyazi imali ukuthi ibuyeka kanjani sithi umdlalo itengeko iyekeni lento yenu fanani nathi nje ni streame kube right ningayifakela ipressure ka-900 every month ungibone ngihambela ngeenyawo ngiyogibela Tyson ungathi usewile kodwa kuzobusileke nawe u20 ka-Uber ukhona iyabiza i-Uber la eThekwini mhlawumbe i-cheap eGoli hayi la iyabiza i-Uber la eThekwini iyabiza kakhulu ngene eTaxini-ke weblose inkinga ikephi nje uhlale noma bazongibone nje Kheli ngicela ukuchaza leyo nto uwaqambeleni amanga wena wathi unemali akusho ukuthi nginemali but ibona abayibolele bamakha lo muntu bamakha no nawe you ought to be blamed you contributed into that so if umuntu builds a certain narrative about you why do you allow it angithi usho kimi la wathi hayi Kheli ini or mhlawumbe no I choose to save my money and not pay for there isn't much happening on these things that we are paying for I have access I have zonke lezi zokustreama mangakhathalele ngena kule mangikhathalele ngena you are creating an unnecessary expectation for yourself iyekeni lento ukustreama 160 asibofe sisteli advice bafethu lithathe celebrate 20 years la kulaba abasenda kungena kakhulu emculeni ngiyazi pressure khona uthi usashaya ihit yokuqala abantu bacathi uzoqhamuka ngebrand ethize serious uyabona ke nansi enye inkinga ngoba ingaduma kangakanani ingoma okusalayo wena ukakabi nemali in the next 6 months of the release of that song as a new artist nakhona leyo mali mayifika i-record label izothatha imali yayo bese ikunikeza leyo portion yakho unless unikezwe i-advance mawuthatha i-advance ke at least you can claim but nakhona ususesikweletini ngoba leyo mali iyafuneka but intile kanjani nempakamo Kheli because niphakeme celebrate ungangipendi ngebrush elilodwa mina ngiphilela impilo yami which is satisfactory to me and which is comfortable for me. How do you deal with the impakamo le isikhathi esiningi eniba nayo? Ungathi eni Kheli kadezi example ngabanje uthi lonke liphakeme wena the very same wena ke example manje represent iside le industry so to speak mawukhuluma ngempakamo what kind of impakamo because we can dissect it into so many compartments. Ngothi anithinteki yabo umuntu nje kancane kancane ingoma yakhe isidlala kubani bangazi noma isabalekile into ama radio usenabantu radio ibaleke kabi inkosi yami ngithi angazi mhlawumbe ibaleke kumina but abanye abantu isikhathi esiningi bathi mina ngizayilalela i-radio mina ngisayibuka i-TV yana angicabanga ukuthi mhlawumbe ikhambisana nesikhathi yabo
So into ezenzakalayo. So ukuphakama ke so usho indaba ukuthi uma unengoma enkulu or you've made enough money bese uyaphakama. And ushintshe nabangani laba akade bekhula nawe ngiyazi kuyazenzakalela sometimes automatically ukuthi phela nawe Yabona ke leyo nto leyo ngicela siyiqaphele kakhulu ikhehla. And I'm not championing for people to leave their childhood friends. I'm not championing for that. However, the very same people okhule nabo kubayibona ababa neso elibhedayo phezu kwakho into ukuthi lo secount unemali usengcono kunathi sekuba nama remarks nje asinakusinyana bese uthi you know what kusho ukuthi actually asaboni vele ngeso lodwa angisabelong la. Mina I would actually say ukuthi if you do elevate yebo without leaving anyone behind in a bad way but kuyingozi kakhulu to keep the very same people. Ngoba labo bona yibo laba baba neso elibheke eceleni abafuna ukukudonsela phansi ukuthi how dare you think you are better than us now that you have a song on radio or now that you have a business you think you are better than us. Mhlawumbe before sivale ngicabanga ukuthi kuzoba nemibuzo ewu5 ekhele ngifuna ukucheck ukuthi uyitreata kanjani lento yokudla umuntu osema restaurant umuntu othanda ukudla okuphekiwe ekhaya or ngiyathanda ukuyiphekela mina. uyathanda ukuyiphekela? I love cooking. However, I also appreciate trying out new restaurants. Ngendaweni engakaze ngiye kuyona traditional food from other countries. Engikwazi ukuthi uhambe kakhulu namanye amazwi ngawo umculo. Uprefer ukuhamba ngani economy or business class nje bo travel? Mau traveler I would actually prefer. Yabona uma nginemali eningi ngayingenela nje ku business ngirelax ngoba wawungene ku business ululinya ulale uzwa sekuthiwa vukani sesise country le niyakuyona. However, with financial constraints you will find yourself ku economy. So it is what it is. Okay, imoto oyipreferayo kulama brands akhona? Why? Why? Why what? Imoto ehambayo. No, angibuza ke imoto ehambayo. Inye ngipreferayo ile ehambayo. Ile ehambayo. Like Toyota Tez. Mayihamba nje right. Uphakathi. Chiefs or Pirates? Ngilithanda ibhola. Yini ithandayo ku sports? Horse riding. Awu. Gibela amahashi. Ngiyayibona ukugibela amahashi ngithuswa ikhowa. That's too wide. Ngiyadlala. Horse riding. Isport angithi das. But Kelly iphumele i-track le abantu bayithola kanjani blah blah? YouTube ikhona. Spotify, in fact, in all the digital platforms. Yeah. It's the truth, but it's just logo sibala ngawani iTunes, Apple Music, Spotify. The list is endless. So it's easier to say in all the digital platforms. Kube yintokozo sihlale nawe Kelly kulesikhathi esibe hayi ungakhohle i-album iphumile ngoba uzokhohlwa ublose hello where is it hi liphumile i-album namhlanje nge7 angazi lento izodlala nini kodwa ke mayidlala uhlale wazi ukuthi i-album isiphumile. It's called Rebirth. Go out and get it. Rebirth yazi ngikompose renaissance. Oh ano ngisho leligaba nje akazi kuhlangana kuwo uyayibona life yakhe Ngichaza kanjani Kelly I hope ukuthi uzo enjoya iTheku neKZN as a whole bezobuyela eGoli uzanini eNquthu ngangaba seNquthu la day bekunani eNquthu kwakubhizi nenzani kwakushada ivale mfana asasambe that's it what I want to do it please take pictures. I'm out.